Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usezo ucula umaskando inkakha yoproducer wamapiano UKabza Da Small. Lokhu kuzemva kokuba abonakala agqoka impahla ezamabhinqa okavela kanye no-Brainwood. Abantu ke bebelokho beyibuza beyiphendula ukuthi ngabe na usezoshintsha uKabza acule umaskando. Nangampela ukuveze lokhu enkundleni zokuxhumana ngeviki eledlula. Abantu ke bebese belokhu besuggesta igama abangamnika lona. Abanye bebesho ukuthi igama lingamfanela iKabza elincane noma iKabza elisha noma iKabza elihle noma amakabza amahle. Bebelokhu beqhubeke njalo nokuqagula amagama ahlukene. Abathi ke igama lingamfanele uma engena emculweni. Nomculo kaMaskandi igcoka elisha libe seliqhakambisa lisho ukuthi ilona elimfundisa ingezo. Kanti ke baningi kakhulu abantu abebelokhu besho okuhlukene. Lo mculo ukutshela elinye lamaphephandaba ukuthi yena ungumZulu oqina futhi ke uyawuthanda kakhulu nomculo wezulu. Uthe amapiano ngiyawazi futhi ke umculo besenginesikhathi eside ngiwenza, kodwa lokho kuba ibhinqa into engaphakathi kumina. Uthe mangithola ithuba ngiyawulalela uMaskandi yize noma ngeke ngisho amagama abaculi engibalalelayo njengoba ke ngingafuni ukususa umsindo. Uthe ke na ke ukuba ibhinqa into esho lukhulu kumina futhi ngiyayihlonipha kakhulu njengoba ihamba nosiko lami futhi ke ngitshengisa ubuntu ukuthi mina ngubani. Uthe ke sengithathe isinqumo sokuthi ke ngenze wona umculo lo kaMaskandi yize noma amapiano abantu ngiwenza bewajabulela, kodwa futhi ngeke ngiwashiye umusic ke ulimi hlanganisa zonke izizwe futhi ke ngikhethe ukulandela inhliziyo yami ukuze ngenze lokhu engikuzwa ngaphakathi. Uthe kade ngifisa ukwenza uMaskandi kodwa isikhathi besingakafiki, bengifisa ukuthi kufike isikhathi esikahle bese ngiqala ngiwenza. Uthe no-Brainwood abangaphezulu kwa-15 kanye ke nokavela abangaphezulu kwa-10. Kungakho ke sengithe angiqale ngokugqoka ukuze abantu bebone ukuthi ngampela manje sengiyangena kulento ebengikade ngifisa ukuyenza. Bafethu ke ngiyafisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwe-comment section ngalo lolu daba luka-UKabza Da Small. Njengoba uthe usese-studio ingoma sezenzile zingaphezulu kwa-12 zawo uMaskandi. So sizwe ukuthi kaziyozala nkomoni njengoba simazela khona lapha kumapiano. Bafethu ke mina nje ngithathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evideni elandelayo.